We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngabulala ubaba wengane yami. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Ngikhuliswe ugogo ozala umama. Ugogo ubenizingane eziyi-3. Kuqala umamkhulu, kuze umalume, bese kuthi umama wami kube umagcina. Isizathu sokuthi ngikhuliswe ugogo ukuthi umama ngikhule kuwumuntu ohambe ehlala. Bekathi makathola isoka ehambe eyohlala nalo. Nangapha bekaziphuzela kakhulu. Nalamadoda wakhe bekawathola khona lapho ematshwaleni. Kusho ukuthi umama uNkulunkulu bekangamuphanga inzalo eningi ngoba bekuyimi kuphela ingane yakhe ephilayo. Enye yandlula emhlabeni inonyaka izelwe. Umamkhulu ke yena ubeganile ehlala kwakhe. Bese kuthi umalume besihlala naye khona kwagogo, kodwa ubenendlu yakhe ngaphandle ehlala nomama wengane yakhe kanye nengane yabo. Ugogo bandla wangikhulisa kahle kakhulu, kodwa ngelishwa ngathi lapho sengino-14 years wandlula emhlabeni. Emva kokundlula kukagogo emhlabeni, ngangilindele ukuthi umama uzongena ezinyathelweni zikagogo aqhubeke nokungikhulisa. Kodwa akakwenzanga lokho. Kwathi nje emva kokufihlwa kukagogo, umama wazibuyelela la bekakipite khona. Kwaphoqa-ke ukuthi ngisale nomalume kanye nomalumekazi. Saqhubeka nje isikhathi impilo yaqala yabanzinyana ngoba umalume wayesihlukumeza. Esishaya nomalumekazi naye emshaya phambi kwethu. Umalume wayengafuni nje ukuthi sibe namaphutha sinomalumekazi. Into encane wayesithela induku. Kwesinye isikhathi asishaye aze asixoshe, size sisizwe omakhelwane ngendawo yokulala. Ingane yakhe-ke yona wayengayithinti, kanti futhi beyiseyincane ngalezo zinkathi. Kwenzeka zonke lezi zinto, umama wami ukhona futhi ngiyamazisa. Wayevele angitshele ukuthi ayikho into angayenza yena ngoba uyamsaba umalume. Ngokubuka-ke ukuthi isimo la ekhaya asibi ngcono neze, ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngiyofuna ubaba wami. Ngahlala phansi-ke nomama ngamazisa ukuthi ngicela angihambise kubaba wami. Umama wavele wangilayela khabo baba. Azange angihambise, wangitshela nje ukuthi ngigibele itekisi ngisho ukuthi ngiyaphi. Uma ngifika kulowo muzi, ngifike ngisho ukuthi ngiyingane kabani. Wathi angeke baze bangingabaze ngoba phela ngiyafana nabantu bakhona. Nangempela-ke ngenza njalo. Vele kwenzeka njengokusho kwakhe umama. Ngathi ngifika nje kulowo muzi, ngathola usisi kababa. Ngafike ngachaza-ke ukuthi ngizofuna bani. Ngasho ukuthi kuthiwa ungubaba wami. U-anti wavele washo ukuthi cha, ngiyafana nomama wabo. Nobaba-ke naye wabuya etohweni ntambama, wajabula kakhulu ukungibona. Washo ukuthi wangigcina ngisayiswane. Ngabachazela-ke ukuthi isimo engiphila ngaphansi kwaso komalume asisihle neze.
Bangamukela kahle kakhulu khabo baba. Basho ukuthi ngingeza ngizohlala khona. Inkinga nabo impilo ebebayiphila yayingemnandi. Nangapha nabantu abadala sebandlula emhlabeni. Ngingasho nje ngithi babezihluphekela. Ubaba ubexova udaka bese kuthi u-anti ubenzela abantu iwashingi noma bambizeke uma kukhona abafuna abancedise ngomsebenzi wasendlini. Bese kuba yigranti yezingane zika-anti eziyi-2. Bekuyiyo ke indlela abebabeka ngayo isinkwa etafuleni. Ngabona ngathi kungcono ukuhlala ngapha kwababa kunokuhlalela induku nokuthukwa nsuku zonke. Kwathi lapho sengenza khona ugrade 12 ngathola isoka. Lo bhuti wayesekhulile impela kunami, kodwa ngamqoma ngenxa yokuthi ubesebenza. Ngingasho nje ngithi ngamqomiswa indlala. Sahamba ke isikhathi lo bhuti enginakekela angithengela nezimpahla futhi angipha nemali. Kwathi lapho sengizobhala ama-final exams ngakhulelwa. Ngenhlanhla ngakwazi ukubhala ngaze ngaqeda, ngawuphasa futhi ugrade 12. Kwathi ngonyaka olandelayo lo bhuti wathi kungcono ngizohlala naye azokwazi ukunginakekela kahle. Ngakhuluma no-anti kanye nobaba. Bathi angenze okufunwa inhliziyo yami. Ngokubona ke ukuthi vele lo bhuti ungiphethe kahle, ngangayiboni ke inkinga ekutheni ngiyohlala naye. Sahlala sonke ke nobaba wengane yami. Konke kuhamba kahle, nengane yazalwa ngathola ingane yomfana. Wayihlawula futhi ingane. Kwathi lapho ingane seyinonyaka, ubaba wengane waqala manje wajola. Senginokufonelwa nje amantombazane angithuke. Mangithi ngiyambuza angishaye. Nangapha sekagruva ngendlela exakile. Ngithi mangimkhuza ukuthi akehlise ukuphuza uzolahlekelwa umsebenzi. Ngoba phela emsebenzini bebafuthiswa. Bekavele athi angiphume ezindabeni zakhe nomsebenzi wakhe. Yena sekaneminyaka esebenzela le khampani, angeke kwenzeke lokho. Waqhubeka ke ngalezinto zakhe, ngapha engishaya kodwa ubengishaya noma ngezimpama nje eziyi-2 aphinde axolise. Ngabekezela ngilibele ngizitshela ukuthi uzoshintsha. Ngapha bengingasebenzi ubengafuni ngisebenze. Kwathi lapho ingane seyino-2 years ngebhadi lamlahlela kubo waphela umsebenzi ngenxa yawo utshwala ekudala ngimkhuza ngawo. Saqala manje isimo endlini sabheda. Wabathe uyazama ukufuna umsebenzi lutho ukuwuthola. Ngokubona ke ukuthi isimo sesiyabheda ngempela, nami ngaqala ngasukuma ngafuna umsebenzi. Wazama ukunginqabela kodwa wayengena choice ngoba phela kwakumele kube nomuntu ozobeka isinkwa etafuleni. Ngenhlanhla ke ngoba ngangino matric ngasheshe ngawuthola umsebenzi. Waqala lapho ke ubaba wengane yami ukuba nesikhwele esixake uSathane. Angazi ke noma wayebona ukuthi uyisehluleki
ngoba yena njengendoda engasasebenzi sekusebenza umfazi. Lo muntu ngendlela bese kangishaya ngayo kwakungathi uyalaya, bese kungapheli ngisho iviki. Futhi-ke kulokhu bese enza sure ukuthi ungishaya ebusweni. Ngase ngiphila nge-makeup. Wayehlezi ethi ngiyajola mina emsebenzini. Ngangiwavula-ke amacala kodwa ngibuye ngiwacishe ngoba phela wayengincenga esho ukuthi angeke aphinde. Nabakubo futhi babemncedisa ngokungincenga. Ingane-ke yona yase ihlala no-anti wayo okungusisi wababa wayo. Kwathi nje ngelinye ilanga kuyi-Saturday ngangishayise ngo-1 emsebenzini. Kwakunentombazane eyayidayisa uTupperware emsebenzini. So kwakunezikhaftini engangizi-odile kuyo. Ngalelo langa yayi-off izongena ngakusasa. Mina ngakusasa ngangi-off ngizoze ngingene after 2 days. So ngabona ukuthi ngoba ngisheshe ngashayisa, ngcono ngindlule kuyo le ntombazane ngiyothatha lezi khaftini zami. Nangempela ngenza njalo futhi angihlalanga lapha kwale ntombazane ngoba nayo ngayithola ihlezi nabantu. Ngafike nje ngathatha izikhaftini zami. Sathi ukugobhoza kancane ngezinto zasemsebenzini ngahamba. Ngafika endlini ngaduva iwashingi njengenjwayelo vele uma ngizoba off ngakusasa. Khona ngizovuka ngenze i-spring cleaning. Ngathi nje lapho sengiqala ukupheka. Kwase kuqala ukuba mnyama kodwa kwakungo-6 izinkathi. Ukuthi nje kwakusebusika. Wangena ubaba wengane yami edakwe enya amaphepha. Wathi nje engena emnyango wangisho ngenhlamba. Ngangibhizi ngiqoba amazambane. Ayikho inhlamba angangibizanga ngayo. Esho nokusho ukuthi ngiyisifebe. Ngithi uma ngiphuma emsebenzini ngiqale kumadoda ami. Yingakho ngipheka nasebusuku. Ngabona ukuthi kusho ukuthi ubengilandela ngoba wazi ngani ukuthi khona la ngiqale khona uma ngiphuma emsebenzini. Ngathi ngiyachaza ukuthi bengiye kuntombazane engisebenza nayo. Ngaze ngazikhipha nalezo zikhaftini. Wathi nje nginamanga bengiyofeba vele kudala aqala ukungizwa ukuthi sengimanzi ngaphansi ngoba ngilalwa amadoda ami. Ngathi nje ngingalindelanga washo ngezimpama. Wabe ezilandelisa ngezinhlamba engithuka ngabazali bami ethi ngifuze bona ngokuba useless. Ngisho uma wami akangifuni ngoba ngi-useless. Yazi kwavele kwaba mnyama emehlweni. Ngezwa ngathi ingqondo yami iyalahleka. Ngavele ngadonsa lo mese bengiqoba ngawo amazambane ngawuhlaba emqaleni. Ngaphaphamaseka phansi kutshaza igazi. Ngaphuma ngamemeza omakhelwane bafika begijima. Bazama bafonela amaphoyisa neambulance. Kodwa ngelishwa usizo lwafika sekulate sekathulile. Ngaboshwa kanjalo-ke. Ngenhlanhla ngayithola ibail. Icala ngalihamba ngingaphandle. Kodwa alithethwanga isikhathi eside, cishe kwaba unyaka.
Emva kwalokho ngagwetshwa u15 years. Inzima ke impilo ejele, kodwa kwangiphoqa ukuthi ngamukele isimo. Abazali bami bobabili sebandlula emhlabeni. Kodwa ngibuhlungu kakhulu ngobaba ukundlula ngomama. Ngibhalele la ekhaya ngoba baningi abantu besifazane esinabo laphakathi abangene ngezimo ezithi mazifane nezami. So ngaloko ngifuna ukuxwayisa odadewethu la ngaphandle ukuthi bangabekezeleli ukushaywa. Umuntu waze wakubeka isandla nje kayi-1 noma ngabe impama eyodwa. Mshiye lowo muntu ngoba kusasa kuzolandela inqindi noma wena uzothi uyazilwela umbulale ugcine uphelela ejele. Umuntu okuthanda ngokweqiniso angeke akubeke isandla. Ngiyabonga ithuba sisi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.